I want to believe ukuthi khona abantu abasebeqashelwe alisho iBhayibheli kusho mina bakhona abantu abasebeqashelwe ukumaintaina leya nyoka yethusi. Khona ukuthi ke akusho iBhayibheli kusho mina khona abantu abasebelungiselele ukugcina le nyoka yethusi Nemtheshwana yakhona. and its laws. Ngoba ayikho into esebenza nje ingenabantu abayisupervisor. There is nothing that works without supervision. Kodwa mase kufika uHezekiah But when Hezekiah came, angazi benze njani laba ababeqashelwe leyo. I don't know what happened to those who were employed to do that. Ungahlali ubambe into eyimethod. Don't stand. Keep Ngoba on method. mayisigudluka When it's moved, sekungena a new move. a new move coming in, Uzoshoda ngomsebenzi. you will have to be jobless. Zinzuka ike noma uNkulunkulu ethi asisuke asikwazi ukusuka ngoba kunabantu abaqashelwe izinto ezinhle sisebenzisa kodwa ezingekho angathi abaqashela abasikhonza kulowo ma structures. There are people who are serving us in those structures. Noma ethi uNkulunkulu akunyakaze kanje kuye Even when phambili. God says, let's move in this way. So there are factors that sap up life from the church. Kunezinto ke ezidlimpilo ebandla.